أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga. Ungaligubuzeli iqiniso noma ulifihle ulazi. Ngalamazwi ngithanda ukubingelela. Ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nezibusiso nomusa kaMdala weinsuku umvelinqangi umenzi weinto zonke kube phezulu kwenu nonke. Ngiyathemba ukuthi le video le izofika kubantu abafuna iqiniso, abantu abalambile, abalambele iqiniso, abalambele ukulunga, abantu abalangazelelayo, abalangazelela iqiniso. Ngiyaphinda futhi ngiyaqhubeka ukuthi ngitshela abantu ukuthi kungani mina ngiyisulumane. Njengoba nje abantu bawashembe, abantu bamaNazaretha bengithuka bengibiza ngazo zonke izinto, namhlanje ngifuna ukucacisa ukuthi kungani mina ngiyisulumane, kungani mina ngiyimuslim, kungani mina ngikule nkolo le nina enithi inkolo yamakula ngenxa yokungabi nalo ulwazi. Namhlanje ngifuna ukunicacisela ukuthi kungani mina ngiyisulumane. Uma ngilalela abantu basekuphakameni nabantu basebuhleni bakhuluma izinto ezingixakayo, bakhuluma izinto ezingafani. Kunalo baba lo abambiza ngomshubo. Ubaba umshubo uthi mayekhuluma uthi ubuthathu bukaNkulunkulu busho amadoda amathathu. Kusho yena ubaba umshubo. Uthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu uMdali weinto zonke, kusho ubaba umshubo. uNkulunkulu Ndodana uJesu Kristu, uNkulunkulu Moya Oyingcwele uShembe, kusho ubaba umshubo. Manje mina ke into engimangazayo ukuthi uma ngabe ngilanda umlando ngithola ukuthi uYeshua lo osebizwa ngoJesu namhlanje, lo okunguyena okungwesibili ebuthathwini bukaNkulunkulu, lobu obakhandwa amaRoma Katolika, lobo buthathu bukaNkulunkulu bukhandwa ngo325 AC. 325 AC, that was 500 years uYeshua enyukela ezulwini. Uma ungangikholwa ngena kuGoogle bese uthi Jesus Seminar, uzobona kuna more than 2008 yabafundisi bamaKristu nabamaRoma Katolika ababehlangene, kuyibo abadesigner ukuthi kube khona ubuthathu bukaNkulunkulu. Uma ngabe sifunda iBhayibheli lithi baningi abantu ababulawa, especially ngisho nabafundi bakaJesu ababulawa, bebulawela ukuthi kupromote noma kugqugquzelwe lo ubuthathu bukaNkulunkulu, kubulawe ubunye bukaNkulunkulu. Manje ke into engimangazayo mina ngobaba umshubo ukuthi uShembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu uyena uMoya Oyingcwele. Ngithola ukuthi uShembe lo obizwa ngoIsaya, umdli wamafa, umloyiswa wakwaKhumalo, wazalwa ngo1865. Emunye umlando uthi ngo1867, washona ngo1935. Uma ngabe wazalwa ngo1865 kusho ukuthi washona eno70 years. Uma ngabe wazalwa ngo1867 kusho ukuthi washona eno68 years. Manje ngiyamangala ke mina uma ngabe ubaba umshubo ethi uShembe ungomunye wobuthathu bukaNkulunkulu, kuukuthi uShembe uzala sekukudala ubuthathu bukaNkulunkulu baba khona. Mawukhawunta nje u325 AC bese uzobala u1865 noma u1867. Iminyaka ngeminyaka, ama-decades layo ayesedlulile before kuzala uIsaya Shembe. Manje yingakho ke ngidideka mina. Abanye mangabe uthi uyabalalela abasekuphakameni bathi uShembe uNkulunkulu, kusho bona bathi uShembe uNkulunkulu. Abanye mawuthi uyabalalela bathi uShembe umprofeti.
baze baquote incwadi kaJohn 16 lapho uJesu ethi anginishiyi nodwa nginishiya nomduduzo ongumoya oyingcwele. Bathi uJesu wayekhuluma ngoshembe lapho. Ngaphi ubaba umshubo ethi ushembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu? Imuphi kanti lo moya oyingcwele owushembe futhi uJesu abashiya nawo? Yingakho ke bese ngidideka mina. Uma ulalela futhi abanye bakashembe abasekuphakameni amaNazaretha bathi ushembe uyisithunywa sikaNkulunkulu noma ungumprofeti kaNkulunkulu, bese ngiyadideka ke mina. Abanye bathi ushembe unguNkulunkulu. Into ke engidida kakhulu, bonke labo baba bakashembe uthingo lwenkosazane ngangililalela, unyazi lwezulu ngiyalilalela, inyanga yezulu ngiyayilalela. Angikaze ngibezwe bonke labo baba bethi bona bangoshembe, angikaze ngibezwe nangelilodwa ilanga. Kodwa into engizwayo kubo mina bathi bona bafundisa abantu ukuthi ushembe ubani. Uze athi mayekhuluma ubaba umduduzi shembe unyazi lwezulu athi iningi lenu alazi ukuthi ushembe ngubani. Iningi lenu alazi ukuthi ushembe yini. Manje kungani abantu basekuphakameni noma amaZaretha engamuzwa lo baba ukuthi uthini? Akakaze lo baba athi yena unguNkulunkulu, akakaze lo baba athi yena ungushembe. Kodwa amaNazaretha athi lo baba unguNkulunkulu, amaNazaretha athi lo baba ungushembe. Ngicela ukubuza ke amaNazaretha, niyangisola yini ngokuthi mina ngiyiMuslim? Niyangisola yini ngokuthi mina ngiyiSulumane? Ngoba ubuSulumane yibona obungifundise ngobunye bukaNkulunkulu. Engithi mangivula incwadi kaExodus 20 verse 3 ngithola uNkulunkulu ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Uma ngabe uyovula futhi encwadini kaIsaya, uvule uIsaya 40, uvule futhi uIsaya 43, uzothola futhi uNkulunkulu echaza ukuthi bonke abantu abadalile bafana notshani, ngelinye ilanga bazobuna. Uma uya ku43 ithi uNkulunkulu niyomfanisa nobani, uNkulunkulu niyomlinganisa nobani. Manje ke maNazaretha amahle, ngicela ukuthi ningiphenduleke lana ngizokhona ukuthi nami ngithole iclosure, ngibone nami ukuthi lo buSulumane mina engibuthathile obukhuluma ngobunye bukaNkulunkulu bungisa ekubhusisweni. Uma ngabe kungenjalo kusho ukuthi nina lobu uNkulunkulu bukashembe lo eningamazi nokuthi wakwabani enizwa ngami namhlanje, iningi lenu lizwa ngami namhlanje ukuthi ushembe uIsaya umdli wamafa umloyisa wakashembe owakakhumalo, iningi lenu belingazi. Ngicela ukunitshela ke bafowethu ukuthi uma ngempela lenkolo mina engikuyo ikwazile ukuphendula yonke imibuzo mina ebekade nginayo, yangiphendula yonke leyo mibuzo leyo, nawe mNazaretha omuhle unelungelo lokufuna iqiniso ngoba liyababa kodwa ngelinye ilanga lizokukhulula. Iqiniso liyamkhulula umuntu. Ushembe umuntu owayephila emhlabeni, wadlula emhlabeni wafa. Bonke labantu laba abaphila yini babiza ngoshembe namhlanje banamagama abo abethiwa abazali babo, akubona oshembe. Ushembe munye wethiwa umkhulu wakhe, ugama lakhe liwunhliziyo ozala ubaba wakhe umayekisa. Ngiyanicela ke maNazaretha ukuthi njengoba niqhubeka ningithuka nje, ngithukeni kodwa ningithukele iqiniso. Niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.